Savuma kanjani bafethu ukuthi sikhokhiselwe ukuphila? Savuma kanjani ngempela? Kuthiwa khokha nje ukuthi uyaphila nje. Ukhokhiswa umuntu okuwukuthi impilo yakho ayivelanga nakuye, athi khokha kodwa ukuthi nje uyaphila nje. Savuma kanjani ukuthi basikhokhisele umhlaba bafethu? Into engezanga nabo, into engakhandwanga ayibone. Savuma kanjani ukukhokhela amanzi? Sathrikhwa kanjani, sadonwa kanjani bafethu? Kwashoda ngakuphi ngakithi? Sivuma kanjani vele ukukhokhiselwa ukuphila? Uyabona ukuthi ngendlela izinto ey'hamba ngakhona kwakuphefumula bazogcina beku-charge-a bathi ukuphefumula seku-metered. Wona wabona iy'moto lezi ey'khokhiswayo uma ziyopaka, i-metered parking, yabo? Wena owabona amanzi la for labantu abarentayo kuyaye kube nesikali samanzi ukuthi uma uthenga amanzi ka-200 uma ephela lawo manzi lawo ayavalwa uyoze uwa-refill. Nokuphefumula kuzogcine kuyela lapho ukuthi mhlawumbe nje bathi R5.50 ukuphefumula, mhlawumbe imiphefumulo ewu-30 ukuphefumula nje ukuthi once kwaba u-30 R5.50 lo. Angiphathe ngosuku nje ubuphefumula kangaka nje nkulunkulu. Uyabona? Savuma nathi. Futhi ngoba kukhona lezi zinto zama-rate no-inflation, utholukuthi mhlawumpe-ke lo 30 umphefumulo nje u-30 kuyanyuka kuthiwa seku-R10.50. Phinde kunyuke uthole seku-R35. Ukuphefumula nje kawu-30. Hamfethu ungangiphikisi phela isenzo salabantu siyaprove ukuthi into ekanjalo bengayenza. Bakukhokhise kanjani amanzi? Into ukuthi uma kunemvula uyithole mahhala kodwa bayakukhokhisa yona. Kusho ukuthi labantu bawoshaya bangakukhokhisela, ungathenga noma ngabe yini kubo. Uma bekukhokhisela umhlaba bazi kahle nabo ukuthi idwala nenhlabathi abayi-own but bakwenze wena uyikhokhele. Bezokukhokhisela nje ukudla, into emahhala. Izinto ukudla kuvele kuqhume noma ngabe ikuphi. Undundulu nje uwubufakazi bokuthi ukudla kuyayivelela, akekho umuntu ongathi responsible yena for ukudla. Ama-fruits obhanana bavele bathi khihlisaka nje esigangeni, ehlathini. Proof ukuthi zonke lezi zinto imahhala. Now the question kaHlulu Mthakathi is savuma kanjani thina, sathrikhwa kanjani? Yazi futhi uma uthi uyabheka kahle kahle ayikho kahle kahle thina into esiyi-own-nayo la.